Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela Mazubela eNimbango ngomhla ka-9 November. Bonke-ke abantu bakamabandla guys nabaka Bikitsha, hayi impela bamuncu namhlanje njengoba nje sebetholile ukuthi uqhawekazi-ke ulele esibhedlela kanti ulilela impilo yakhe. Ushilo-ke unina ukuthi angeke akwazi yini ukuluza indodakazi yakhe, akakwazanga ngisho ukulala ubuthongo kuze kwasagoloka uqobo ebhekile enovalo lokuthi angase alahlekelwe indodakazi yakhe. Kanti-ke nalaphaya kaMabandla ubelokhu ekhalile uthumeka esho ukuthi awu kodwa angeke uqhawe angeke akwazi ngampela ukuthi-ke abashiye kanjalo. Washo-ke uyise uHlathi ukuthi cha, uqhawe kade ayilwa lempi yenhliziyo esasemncane, angeke ahluleke-ke manje, namanje usazophinda ayilwe aphinde ayinqobe. Uyabuza-ke uthumeka ukuthi ngampela lesi sibongo sahlaselwa yini, badilini vele ngoba sonke isikhathi bathi basathe bayajabula kube khona nje izinto ey'fikayo ezibenza bephatheke kabuhlungu. Hhayi-ke nakhona-ke uHlathi bekumele-ke njengendoda amqinise idolo uthumeka asho ukuthi konke kusazolungama. Ayi, akupheli-ke lapho guys. Uma wethu-ke uhambile waya esibhedlela eyobheka phela uqhawe. Uthe mefika nje khona eseyingenelile egumbini engavaza azise ngisho unesi. Unesi-ke wamane wathuka isimanga wathi ayibo, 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 ungene kanjani lana? Phela umndeni wodwa uvumelekile ukungena kuleli gumbi. Wathi ayi cha ma, ngiyaxolisa bandla, angikwazanga ukulinda. Kahle kahle mina ngiyi-boyfriend yakhe lo sisi. Hayibo guys, mawethu usuyi-boyfriend kaqhawe wena. Hey, hhayi-ke guys, umane nje wadabuka kunesi washo ukuthi oh kulungile ngizoba nje ngizokwenza ama-test nje ngeke ngize ngibe mude, emva kwalapho-ke uzobe usuyaqhubeka uhlale naye. Hhayi nangampela wavuma umawethu. Lapho uvuma nje u-Onga nawe ulaphaya phambi komnyango sencikile ufuna ukuyizwa yonke inkulumo kamawethu. Mawethu-ke guys uzilahlile kuqhawe waxolisa washo ukuthi yonke into ayenzile ebuhlungu kuyena ucela amxolele. Washona nokuthi-ke ufuna ukuqala uthando lwabo kabusha ngoba impela enhliziyweni yakhe kuvuma uqhawe kuphela. Uyena ovunguzayo phakathi enhliziyweni yakhe, akekho futhi omunye umuntu wesifazane ngaphandle kaqhawe obusayo kuleya nhliziyo kamawethu. Lapho Onga uthuli njalo uyabuka uyasho ngenhliziyo ukuthi hayibo nayi imihlola yakhe bo, ngoba nawe useyibekile nje qhawe, kungani manje umawethu esemthakazela kamnandi kangaka. Guys, manje iyangixaka-ke le ndaba ka-Onga ngoba umtshelile uqhawe ukuthi yena angeke aze akwazi ukuthandana naye ngoba ungu-junior kanti yena ungu-senior. Manje yindaba esevukwa izikhwele kangaka ubhuti ngoba nakho umawethu esefuna ama-love bags kuqhawe. Noma umthanda ngoba nakho ebona ukuthi vele umawethu uyamthanda like ufuna ukumbangisa. Ayi guys, asikho-ke lapho. Ezimnandi-ke iy'ndaba zithi-ke guys uqhawe ugcine ephaphemeke-ke. Wawavula amehlo u-girl kodwa kubonakala nje ukuthi cha, sengathi uyathuka ukuthi kungani esesibhedlela. Akazikhumbuli ngisho ukuyikhumbula nje equleka yena nje wayigcina elaphaya endlini kamawethu eselindele nanokuthi-ke aphinde aye ephathini kaThumeka ukuthi ufike kanjani esibhedlela bekade kuduma unopotiyane guys. Hhayi-ke udokotela-ke emva kokuthi-ke avuke uqhawe uhambile wohlala phansi nomndeni wakhe-ke manje sezobatshela ukuthi ngampela kwenzakalani ngendodakazi yabo. Ushilo ukuthi-ke hhayi uphapheme uqhawe nonke nimbonile. Wabuza-ke ukuthi-ke i-diagnosis-ke ne-prognosis-ke ithini-ke. Washo-ke ukuthi hhayi cha, kahle kahle uqhawe inkinga isekutheni igazi alikwazi ukuhamba kahle emgudwini wenhliziyo. Yingakho-ke kuzomele-ke enze isejari ngokukhulu ukuphuthuma ngoba mengayenzi isejari impela-ke uzobe seyahamba emhlabeni. Manje-ke wonke umuntu obona wakhungatheka endlini bebengayitsheli nhlobo ukuthi-ke seku-serious ngaleyo ndlela ukuthi kuze kwenziwe isejari. Siyazi-ke sonke guys, uma sikhuluma ngenhliziyo sikhuluma ngendaba ebucayi kakhulu. Manje umuntu mekuthiwa uzohlinzwa idolo, hhayi sike sisho ukuthi hhayi cha, uzohlinzwa idolo uzoxhuga egcine eseluleme. Hhayi mekuthiwa mhlampe uzohlinzwa iqakala, hhayi kona uzongasigqoki isicathulo for isikhashana uzoba right. Manje sikhuluma ngenhliziyo guys la. So nanoma uba mekuthiwa uzohlinzwa inhliziyo cabanga kabili ucabange kathathu uy'buze uy'phendule ukuthi kazi le nhliziyo uma sisihlinziwe isazokwazi yini ukuthi iphinde iqhubeke ishaye udabudab dabudab ishaye ngaphakathi esifubeni noma izomane ithule unosphela.
And hhayi wonke umuntu kodokotela ohlinza inhliziyo uyakwazi ukuthi ngampela awushaye umsebenzi wakhe impela kugcine konke kuhambe kahle. Okusho kona ukuthi kunamaphepha akusamele bewasayine labazali laba azosho ukuthi noma kuthiwa kwenzakalani bangabhlemi udokotela, cause vele inhliziyo kuyihlinza kubucayi. Guys, kwaze kwanzima-ke impela imande ezoshaywa istresi sangampela-ke manje uzoleka, cause manje sekumele a-decide ukuthi le surgery yenziwe yini noma cha. And uma bengayenzi still vele i-heart attack isezoqhubekile kumhlasela uqhawe, kodwa futhi uma beyenza hhayi into enhle but kuphakathi kokuphila nokufa. Imagine, guys, kwaze kwanzima nkosi yami, kuyasinda kuyehlela. Ngapha-ke guys, uSydney njengoba nje izitha zakhe zibhizi zibhekene ney'nkinga ey'nkulu, yena-ke uqhamuka namasu ukuthi akhahlele izitha zakhe ngisho yisalele phansi. Bake basho ngesiLungu ukuthi do not kick the dog while it is down. Hhayi, akayisebenzi leyo uSydney, ufuna kahle impela isalele inja bese uyayikhahlela. Imagine, kushuthi-ke obekade ekhala ebalisa uLinda esho ukuthi lapha eKhoselatech abantu besilisa ibona ababekwa phambili kunabantu besifazane. Kuyimanje nje kune-opportunity ekumele ithathwe, iprojekthi enkulu impela le yokuthuma wethu angeke akwazi ukuya kuyona ngoba phela wathandana noZoleka. Kushuthi-ke u-Onga utshele uLinda ukuthi-ke akasende i-application kungenzeka athathwe. Waphinde futhi wamqhatha noLwandle, wathi noLwandle akasende i-application because kungenzeka athathwe. So manje-ke uthe uLwandle ediskhasa noLinda esho ukuthi ayi u-Onga uthe angahambisa i-application wamane wathi wow, kushuthi mina owenziwe isilima la, kuzonikwa wena vele le opportunity because vele la eKhoselatech kuqhakambiswa abantu besilisa, thina abantu besifazane asibekwa phambili. Wabuza-ke uLwandle ukuthi why are you saying that, because i-CEO yethu la ingumuntu wesifazane. Wathi kodwa noma kuthiwa uZoleka uyi-CEO akakaze engikhulumele mina, umuntu nje amkhulumelayo uqhawe ngoba naye eyindodakazi yakhe. La kuphakanyiswa amadoda, hhayi thina abantu besifazane. Kanti ulalele yonke le nkulumo le uSydney. Sesuka lapho-ke sebehambile-ke bonke, wahamba waya kuyena-ke uLinda esayidini wayomtshela ukuthi lalela, ngine-opportunity for wena, ngiyamdinga umuntu ohlakaniphe njengawe, umuntu yabo okwaziyo ukuba ne-skill sokukhuluma nabantu, umuntu one-experience njengawe. Angazi eKhoselatech kungani bengakuboni ukuthi ubaluleke kangakanani. Mina-ke ngizobona ukuthi ubalulekile and ngizokunikeza i-position e-right. Kodwa into ekumele uyenze ukuthi ungatsheli muntu ngale nto le ngoba yinto e-undercover, ungatsheli ngisho uLwandle ngayo. So ngizokunikeza isikhathi nje sokuthi uyicabangisise kahle. Khumbisa kona guys ukuthi uSydney ubhizi udoba abantu baseKhoselatech-ke ngesikhathi bona abasabhekene ney'nkinga yena uyadoba. Hayibo guys, futhi uSydney bengamthathi kancane, yabona loyayana ngathi uyakuthanda ukuzumana, ufuna ukugadla kahle ungalindele, no akafuni ukukuqonda ngqo face to face, akafani njengoHlathi, ufuna ubhekele kuqala bese ethi mpe ekugqima ingozi engeqiwa ntwala guys. Yeyi guys, asazi-ke iyozala inkomo. Aphela lapho amazwi namhlanje.